likaningi insizwa kayibuke eceleni insizwa ibuka mina la ngoba mina ayikho into engayiboni la ayikho into engayiboni ngibona ngisho iphoyisa mina elikwatile ukuthi sizokhipha abangani balo la insizwa so-2 izinto ezisebenzisayo isebenzisa indlebe isebenzisa amehlo amandla ngawesithathu insizwa isebenzisa indlebe isebenzisa isiso amandla ngawesithathu ukusho ukuthi amandla into yokugcina uma sizoyihlanganisa kahle kanje size sibe nomoya wodwa ngisho uhulumeni ngeke asenze lutho usani ungalaleli ningamadoda abafazi abangeso manini inkinga zethu lezi esiyithandayo singeke sizenze lutho kodwa wena unesibopho sokuqhuba isibongo sakini awukwazi ukungalalela khona abantu abangakwazi ukubonga onkulu babo ngoba bafuna ukulalela uzolalela-ke manje ithi le ngoma njengoba sesila uma wena ungenaso isiqiniseko sokuthi lapho uzokwenzani awubuyele ekhaya uyolanda isibindi ngoba siyakubona uyabona nje ungalaleli ubugwala lobuhambe buqanazisa yonke indawo uyabona nje indoda siyahamba ihlahla mbele kanje yakhalaza ubugwala uzoze ubulawa uphuthu indoda awufeli ngani into ebalulekile awufeli ngani into ebalulekile izwe lakho awenzi njengani kami mina ngifonela zonke ithi ukhishwa amamiliyoni ngamamiliyoni ethiwa ngibulawa uNkulunkulu akavumi ngoba usalinde ukuthi kufunde wena fanele kufunde nini yizwe lokuqala wamadoda igceke lakini yile lokuqala yile lingeza ukuba bikho igceke lakini nalaba abamele lapha abathi bangene kulento ngoba ungathothwa yedwa wabe ingane yakho idla ama-drugs kodwa manje uyisimuku usuka mina le kwaNongoma ngizolekelela yena la akafuni ukuba ingxenye yena ubulima lobo yemuye ekhaya Kunovalo mfizwa, kunovalo Ishemu yekayo Kunovalo Ishemu yekayo Wesizwe novalo Ishemu yekayo Ishemu yekayo Ishemu yekayo